AmaHubo 97. UJehova uyiNkosi. Umhlaba mawethabe. Zijabule iziqhingi eziningi. Amafu nobumnyama kuyamphahla. Ukulunga nokwahlulela kuyisisekelo sesihlalo sakhe sobukhosi. Umlilo uyahamba phambi kwakhe. Udla izitha zakhe nxazonke. Imibani yakhe ikhanyisa izwe. Umhlaba uyakubona, uthuthumele. Izintaba zincibilika njengengcina phambi kukaJehova, phambi kweNkosi yomhlaba wonke. Amazulu ashumayela ukulunga kwakhe. Izizwe zonke zibona inkazimulo yakhe. Mabajabhe bonke abakhonza izithombe ezibaziweyo, abazigabisa ngezithombe. Mkhonzeni nina nonke bonkulunkulu. ISiyoni liyezwa, liyajabula. Amadodakazi akwaJuda ayethaba. Ngenxa yezahlulelo zakho, Jehova. Ngokuba wena Jehova uphezu komhlaba wonke. Uphakeme kakhulu phezu kwawonkulunkulu bonke. Nina enithanda uJehova zondani okubi. Uyagcina imiphefumulo yabamkhonzayo. Uyabasindisa ezandleni zababi. Ukukhanya kuhlwanyelelwe olungileyo. Ukujabula kuhlwanyelelwe abanhliziyo ziqotho. Jabulani kuJehova nina balungileyo. Nibonge igama lakhe elingcwele.